Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazwi lami eIthonga ngomhla ka-4 February. Yo guys, uMamFethu baqhubekile-ke nokumkhomba ngesibhamu. Uzama efuna ukubuza kahle ukuthi kutheni ebekade-ke enomseshi laphaya bekhuluma nje indaba ey'julile. Hey uMamFethu guys, angazi nanokuthi ucatshangiswe yini lento le ayikhulumile, kodwa umane wathi nje wezama ngakuphipha mntana wami, ngakukhulisa wena, kodwa namhlanje usunesibindi sokuthi ukhombe mina ngesibhamu. Uyazi ukuthi kunzima kanjani ukuthi ngihlale mina la koNtanzi, nginiphekele, nginiphakele, nginikhulise, nginiphiphe, ebese emva kwalapho nizongikhomba ngebhamu. Uyazi ukuthi mina ngithi mengihamba emgaqweni ngivinjwa amaphoyisa engihloma ngemibuzo ngenxa yale mpilo eniphilayo le khaya kumele ngibekezelele. Uyabona-ke Zama, ngidubule, indodakazi kaNtanzi, ngithi ngidubule. Engizokwenzayo-ke manje ngikhathele, nami ngikhathele. Hayibo, wathetha kuqala umama engathi nje uyasukelwa. Eyi, ngibona uZama eseqala manje siba nokuyisola-sola, nesibhamu sesingasaqondile, sesiqala ukuqaqhazela. Kuthe kusuka lapho wathi, ma, ungakhathazeki, ubaba uzokwenza isiqiniseko sokuthi akukhona noyedwa umseshi ozokulandela ukuhloma ngemibuzo. Yezwa ma, ungakhathazeki nje, khona noyedwa umuntu ozokulimaza. Yo guys, uqede wahamba uZama, uMamFethu wathi nje kubonakala nje ukuthi uyasho ukuthi awu, cishe lamshonele mina kababa. Yo guys, akupheli-ke lapho, ugijimile-ke kuMamFethu wayale kuNokwanda eyomtshela ukuthi hey, cishe kwamshubela. Wathi uNokwanda, hawu ngeke sekunomngozi-ke manje, masisuka zinanokuthi ukhonjwe ngey'bhamu pho, hayi ngeke akusaphephile. Wathi ungakhathazeki, ngeke nje ngize ngiyeke lento esengiyiqalile mina, ngeke ngize ngivume ukuthi abantu bakoNtanzi baqhubeke bechachaze emakhanda ethu. Dala bebulala abantu labantu, kufanele bekuthola bakufanele. Ngiyaqhubeka mina nalento le. Hayibo, isibindi sikaMamFethu guys. Endlini-ke le koNtanzi namhlanje bekade bevakashelwe-ke imeya. Imeya-ke iyathanda ukuvakasha koNtanzi kulezi iy'nsuku. Angazi ukuthi-ke hhayi impela bayidliseni le ngaka, ngoba hhayi into eyikhulumayo nje utshwala, kuyaphuzwa, nokuthi obani kumele bebabulale ukuze beqhubeke bona beqhakele phezulu le esicongweni. Namhlanje-ke imane yasho ukuthi kunomsebenzi asebenza naye-ke, akamthandisisi-ke lo muntu asebenza naye, ngoba uthanda ukwenza izinto by the books. Yonke into ufuna ihambe ngolayini iqonde, ihambe ngomthetho. Manje yena usiyabhoreka yilokho, ufuna lo muntu agudluzwe endleleni. Guys, oNtanzi-ke benoZama noPhinda bamane bathi cheers to that. Ungakhathazeki, sizokwenzela lokho nje kalula kabi. Yes, kanti uMamFethu uhleli vele la ulalele yonke into ugirl, and akekho happy. Kuyabonakala nje ukuthi ebusweni yena nje ayimjabulisi yonke lento ukuthi kubulawa abantu kanje. Kuthe kusuka lapho-ke kwathiwa-ke uMamFethu-ke hhayi kuzomele kwenziwe ibhrayi, naye abe khona celebrate. Wanqaba uMamFethu. Hhayi imeya yamncoma yathi, yazona mama, uyisisebenzi le khaya, kuyabonakala ukuthi uyisisebenzi ngampela. Ngisho bekucela bethi woza uzosijoyina awufuni, ngoba uyazi wena ukuthi umsebenzi wakho ukusebenza le khaya, usiphekele, usiphakele, ungabheki nje izinto ezamaphathi, yonke lento le. So nje hhayi ngiyachazeka impela ukuba kulo muzi wale khaya yonke into ihamba ngolayini. Waqede lapho wathi, awusicosheleke nanka amaglasi akade siphuza ngawo. Kanti iphutha lizokwenzeka-ke guys, esathi uyagoba bandla uMamFethu kuqatha-ke ifoni yakhe le arikhoda ngayo. And guess ubani-ke omane wayicosha? Zamahlobo. Umane wayicosha ifoni, wathi hayibo ma, ifoni yakho ngeke iyarikhoda. Hayibo, omane wathi uMamFethu, hayibo uyarikhoda, hayi angizazi phela mina izinto. Uyabona wena Phinda, uloku ngithengela amafoni abizayo, buka manje le foni angisazi nanokuthi ngiciphaze phi, siyarikhoda. Ezama ukugoqa bandla umuntu omdala. Nangampela-ke guys, uZama-ke benoNtanzi benza sengathi nje abayiboni ukuthi kwenzakalani. Bayithatha le ndaba bayichiliza, bayiphosa le emnyango ukuze phela imeya ingasoli lutho. Hey, uthe nje uma kaPhinda esephuma ngomnyango-ke esiya ekamereni lakhe eyotshela uNokwanda ukuthi usephinde wacishe wabanjwa. Ayi cha, kodwa naye ngeke usebanjwa kakhulu bo. Hhayi, kuyabonakala ukuthi lento yobugebengu akayijwayele, ayikho egazini lakhe, akafani nje njengendodana yakhe uPhinda. Uthe nje sethi uyabikela uNokwanda guys, kwamane kwathi qhamthushu uZama benoNtanzi. Bamane bathi phuhle phambi kwakhe. Bamane wathi uNtanzi, MamFethu, la indodakazi yami inento engitshela yona engayihleli kahle, and nami ngiyabona ukuthi kumele ngikuphose imibuzo nje emibili emithathu emva kokuthola lezi zinto lezi kade ngitshela zona uZama. Wathi imiphi leyo mbuzo mnumzane? Wathi uthi uZama wena ukubonile ukhuluma no-detective and kwiqiqi manje sekuyaba hhayi
usecisha ifoni yakhe and ifoni yakhe yarekhoda yonke into esiyikhulumayo. Manje ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Wathi hayi bo mnumzane, angazi mina, bese ngichazisile nje ukuthi hhayi ifoni angiyazi mina, angiyijwayelanga lezi zinto lezi, izinto zenu lezi, angazi nanokuthi kuciphazeke nini urekhodi, so angazi ngampela. Wathi uZama, hayi bo, kwaze kwaqonda nabo wema, ngiyakuthola ukhuluma no-detective. Emva kwalapho futhi usengiyakuthola uyarekhoda inkulumo yethu, kwaze kwaqonda nabo. Wathi njengoba kade ngishilo Zama, angazi nami kwenzakalani, kholwa lokho okukholwayo-ke. Hey, isibindi samaMfaith guys. Umane wathi uNtanzi, kulungile yazini, angeke siloke siqophisana ngezinto ey'ningi. Into ongangisiza nje ngayo ukuthi-ke unginikeze ifoni yakho, thina sobe sesiyayixazulula le ndlela yethu. Hayi guys, uMamFaith wagoloza nefoni. uZama wamane wangaloke emncenga, wayihlwitha ifoni kabuhlungu esandleni sikaMamFaith. Waqede wangena-ke guys ko-record efuna ukuzwa kahle ukuthi yini le ngake kade irekhoda. Guys, ube nje ukupressa urekhodi okuqala, hayi bo, uZama wazizwa yena ecula noNtanzi guys, esho ukuthi hayi bo, ubani kumele ifumbathiswe imali ukuze kubulawe ubani, hayi bo. Uthe suka lapho uNtombi wamane waphuma ku-recording, wamane nje wangena kuhlo lonke lokuthi obani ababerekhoda from day what to day what. Wathola ukuthi impela hayi sekuphela iviki lonke guys bebhizi nje berekhoda lapha koNtanzi, berekhoda uMamFaith oyisithenjwa sakhona esikhulu. Guys, pheli lapho-ke ube ukusho nje uZama ukuthi ha, isonto lonke MamFaith, isonto lonke ma uyasirekhoda. Oh guys, kwabonakala-ke lapho ukuthi hayi impela usevele obala kuhle kwempahla yembuzi, straight uMamFaith, akusekho ukucasha-ke manje. Ayi, umane nje uNtanzi wakhombisa injabuliso ebusweni enkulu, injabuliso le. Ubonakala nje ukuthi uyasho ukuthi ngenhliziyo, hawu ngabafuya abantu, kanti ekugcineni bazongiqumba phansi. Unebhajane uNtanzi ngoba noma Khumalo wamfuya kanje waqeda washaya ushevu ekudleni, kwamane kwadlula ngisho emhlabeni umfaka umduduzi. Manje-ke uMamFaith sekuyena next ozolandela uphinda. So kancane kancane nje bonke abantu abangezona iy'hlobo noma igazi lakaNtanzi hayi bayamjikela kuhle kotshwala esiswini. Guys, kazi isijeziso sikaMamFaith sizoba njani-ke, njengoba phela akekho ngazi ukuthi-ke indodana yakhe uphinda ngeke aze azasonga izandla ebone nje uma wakhe ejeziswa noma ebulawa kabuhlungu ngenxa yokuthi nje wenze iphuthanyana nje elincane. Hayi cha, ngathi impela uNtanzi mengase kuthiwa-ke ulimaze uMamFaith kobe usizakhela isitho esikhulu kakhulu-ke esinguphinda guys, and siyamazi-ke uphinda ukuthi i-sperm ngathi ithoyizi kuyena, usebenzisa noma inini noma ikanjani, akaloke ebuza, umane ahlabe nje enyameni eqeda avala umlomo. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe ni-like ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys.